bazalwane ake siphakamise izandla zethu. Sisho njalo kuwe sithi uNkulunkulu njalo inofanelo yezibongo zonke. Siyakubabaza uNkulunkulu wethu onamandla. Siyakubabaza uNkulunkulu wethu ongcwele. Asimfumananga nasebusuku uNkulunkulu onjengawe. Nongafaniswa nawe noma ngayiphi indlela. Ngoba wena uNkulunkulu ongekalinganiswa nalutho. uNkulunkulu ongekafaniswa nalutho. Wena uNkulunkulu umile wedwa engekho munye ongaqhathaniswa naye. Wena uNkulunkulu okhuluma izwi lakhe maqede alihloniphe. Siyabonga Baba nasekuseni for such an opportunity to come into thy presence, for such an opportunity to come and partake on what you have prepared for us, Lord. We feel so honored to be invited to the royal banquet this morning. There is nothing that we have done to qualify us. There is absolutely nothing that has made us to be worthy to be invited to the throne room. But your grace has invited us to be here this morning. And by your grace, we understand that everything you do it according to your will and your purpose. And there is no external force and there is no external power that can ever stand in the way of your purpose. And for that reason that we know that you are here with us tonight, this morning we come in boldness to say, holy is the Lord God Almighty. To say, holy is the God of the heavens. To say, holy is the King of kings. To say, holy is the King who rules above every other kingdom. To say, holy is Jehovah, the one who is older than days. You are the beginning and the ending of everything that is in existence. You are the life of everything
that coexist in the entire universe. You are the strength that keeps everything together, and you are the power that holds everything together. As we come to you this morning, we come with understanding. We don't come as those who are seeking, but we come as those who have found what we have been looking for all this time. We come as those who has found a path to obtain the mysteries of what and who you are, Lord. We give you praise this morning, for you are God alone. We worship you, Father. Sikunika udumo kakhulu egameni likaJesu uKristu waseNazaretha, oyinkosi ebusa kuze kube phakade. Sikunikeza udumo, sikunikeza udumo, sikunikeza udumo, sikunikeza udumo. And we thank you, Father, in Jesus' name. Thank you. Bahaya Kujante hela kusada brahadika sote bahadi mandroba de bahasuka mande Andala la maseta da kushata da la bahaya kuzete baha Robo shata da la bahasuka bandala di bahasaka haya. We give you honor and praise. We give you honor and praise. Give you honor and praise. Thank you, Jesus. Hallelujah. We may be seated in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Nobazamana siushoni jo. Amen. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Ngoba ngike ekhaya ngizoyiphatha kahle. Ngoba ngike ekhaya ngizoyiphatha kahle. Ngiyabingelela abazalwane nonke egameni likaKristu Jesu. Ngibingelela the man of the house, ubaba uNdebele. Ngibingelele ubaba umfundisi umlalazi
Ngibingelele the leadership of the church. Ngibingelele iBishop lami ubaba Mchono. Ngibingelele umfundisi uDubazane sisi nobhuti esihamba nabo. Bese ngibingelela nonke egameni likaJesu. Amen. No bazalwana siphaphameni nje. Kusekuseni mina ngizoshumayela okwesibili ngoba ngishumayela la kade ngishumayela lekuside but still ngisene energy kunani. So it's better uma sonke sizophaphama because lokho engikuphethe I already know it wena ukudingayo so that kuzokusiza. So ukulala or decide ukuthi you get bored, it's your problem because what I have, it has already worked for me and I need to give it to you. Amen. Sphamandla Mtshali sibongo ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Amen. Like I've been here I think 3 times. So bambalwa bangangazi mhlawumbe abavakashile kodwa balayikhaya. They know me very well. Amen. Nobazalwane, come on. Amen. Amen asudayisi makuthi uyadayiswa namhlanje kuthatheni mahala nosho nje mahala. Ngizobe sengiyanikhokhela mina ekseni. Amen. Kuzokusiza nawe lokho ngeke uzuzumeke ulale. Now let us turn our Bibles into the book of 1 Samuel chapter 1. Samuel uqala isahluko sokuqala. Amen. Samuel uqala isahluko sokuqala. Thank you Jesus. Angisoze na khathazela ngoziphilela ngomthandazo yonke imihla Let's maliqhubeka lithi sila ngela makhawe wena Silambela, wela makhawe asendulo asishia zalela
We're just gonna read amavesi ambalwa sihlukane. Amen. Zoba mfishane namhlanje. Lifundeka kanjena verse 1 uthi, now there was a certain man of Ramathaim, Zophim of Mount Ephraim, and his name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zeph, a Euphratite, and he had 2 wives. The name of one was Hannah, and the name of the other was Peninnah. And Peninnah had children, but Hannah had none. And this man went up out of his city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. And the 2 sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there. And when the time was that Elkanah offered, he gave to Peninnah his wife and to all her sons and her daughters portions. But unto Hannah he gave a worthy portion, for he loved Hannah. But the Lord had shut up her womb. And her adversary also provoked her soul. Let me repeat this. But unto Hannah he gave a worthy portion, for he loved Hannah. But the Lord had shut up her womb. And her adversary also provoked her soul, for to make her fret, because the Lord had shut up her womb. And as he did year by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her. Therefore she wept and did not eat. Then said to Elkanah her husband to her, Hannah, why weepest thou? And why eatest thou not? And why is thy heart grieved? Am I not better to thee than 10 sons? So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh, and after they had drunk. Now Eli the priest
sat upon a seat by a post of the temple of the Lord. And she was in bitterness of soul, and prayed unto the Lord, and wept sore, and vowed a vow, and said, O Lord of hosts, if thou wilt not indeed look on the affliction of thine handmaid, a man child, no, in thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but will give unto thine handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall be no razor to come upon his head. And it came to pass, as she continued praying before the Lord, that Eli marked her mouth. Now Hannah, she spoke in her heart, only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she had been drunken. And Eli said unto her, How long wilt thou be drunken? Put away thine wine from thee. And Hannah answered and said, No, my Lord, I am a woman of sorrowful spirit. I have drunk neither wine nor strong drink, but I have poured out my soul before the Lord. Can we bow our heads and pray? Father, bless the reading of your word and glorify your Son tonight as you speak unto us. Father, I pray that you may open up our hearts, that you may open up our spirits, that you may open up our minds to receive what you have prepared for us. I bless you, Father, for the food that you have made for us to partake on this morning. And we are ready, Lord, to hear what you have for us. In Jesus' name I pray. Amen. Sanibonani bazalwane. Ni right. Nisa right. Okay, kuhle mani right, nami right kakhulu. No, la bazalwane, we are reading a story. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu oneBhayibheli wake wahlangana nale ndaba wayifunda. Akekho oneBhayibheli ongakazayifunde ngoba indaba emnandi futhi a very inspiring. La uNkulunkulu aphendula khona the prayer of a barren and a bitter woman. Amen, bazalwane. Siyasizwa isingisi sonke angithi. Ngizozama nje ukumixela. Now siyafunda lana, sifunda the introduction noma isingeniso sendaba kaSamuel. Siqala kwifamily yakhe yena engakabibikho. We are introduced to a certain man by the name of Elkanah, indoda ethile okugama layo kwakungu Elkanah. Le ndoda lithi iBhayibheli yayinamakhosikazi amabili. Ekubeni kwayo namakhosikazi amabili, ngebhadi elikhulu oyedwa wamakhosikazi wayethola abantwana, kanti oyedwa wayengenabo. Amen. Now sifunda lana about ubuhlungu that Hannah had to go through. Sifunda about uHannah ephila under a circumstance la ahlalela khona ukudelelwa uPenina. Hallelujah. And sifunda indaba la indoda caught up noma ebambeke phakathi kwabantu ababili ebathandayo kodwa bona abangazwani. Amen.
Ngisazoshumayela nje, I'm just trying to introduce lento kuwena. Ngicela ungidlalela nje budusayi. Uyazi ngiyathanda ukudlalelwa mangishumayela. And then uma sifunda la sifunda incwadi kaSamuel ibhalwe after 200 years kubusa abahluleli kwaIsrayeli. Uma kubusa abahluleli kwaIsrayeli uNkulunkulu ubesebenzisa abahluleli ukuletha iorder ne-peace in his house. Amen. Ubesebenzisa abapriesti, esebenzisa abahluleli ukuze isizwe saka-Israyeli sibuswe kahle. Ngaleso sizathu si-introducewa kwindoda ogama layo lingu-Eli engumpristi ethempelini. Le ndoda lethi iBhayibheli yayisindala kakhulu, namehlo ayo ayiseqala ukungaboni kahle, kodwa yona yayisenguye umpristi ethempelini. Inamadodana amabili okwakunguHofni noFiniyasi. La madodana lithi iBhayibheli aqala ajwayela i-order yethempeli, agcina esenza njengokuthanda kwawo, antshontsha, adla imali, asebenzisa izitsha zengcebo kaNkulunkulu njengokufisa kwazo. And uNkulunkulu wathula sengathi akaboni, no-Eli wathula sengathi akaboni, kodwa yena vele wayesemdala namehlo engasaboni, kodwa wathula ngathi akaboni futhi akezwa ukuthi kwenzakalani. Sanibonani bazalwane eDumbe? Ake sishumayele nje sonke namhlanje ebusuku. Lithi iBhayibheli lami ngonyaka ka-200 kubusa amajaji, kwenzeka ke ngelinye ilanga ukuthi ivoice kaNkulunkulu isiskasi kulezo insuku. Lisho njalo iBhayibheli lithi izwi likaNkulunkulu laliyindlala kulezo insuku, kodwa uEli wayekhona namadodana akhe ayekhona, kodwa izwi likaNkulunkulu lalindlala kulezo nsuku. Bazalwane nikhona? Lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu wayeshoda ngevoice noma wayeshoda ngeplatform yokukhuluma nesizwe saka-Israyeli, ngoba umuntu oyijaji kwakumele kube yindoda ekwazi ukuzwa uNkulunkulu, ekwazi ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu. Kodwa into engimangazayo ngo-Eli ukuthi iBhayibheli alikhulumi ngo-Eli ese-right, liqhamuka ngaye esemdala. Lithi u-Eli wayemdala namehlo akhe ayengasaboni, izwi likaNkulunkulu laseliskasi kulezo insuku. Nikhona bazalwane? Manje uma izwi likaNkulunkulu liskasi, kusho ukuthi uNkulunkulu akekho. Uma iphimbo lakhe liskasi, kusho ukuthi ayikho i-instruction noma umyalezo. Uma izwi lakhe liskasi, kusho ukuthi ingalo yakhe ayembulwanga. Uma izwi lakhe liskasi, kusho ukuthi namandla akhe awabonakali, inkazimulo yakhe ikhona yona kodwa ayibonakali. Nikhona yini bazalwane? Lithi ke iBhayibheli lami u-Elkhana ke kwenzeka ngelinye ilanga ukuthi behleli nonkosikazi wakhe uHana, kwafika isikhathi sokuthi sekuyisikhathi sokunyukela eShilo bayonikela njengoba behlale benza unyaka nonyaka. Lithi iBhayibheli lami njengenjwayelo uElkhana wathatha iportion wayinikeza uPhenina namadodana namadodakazi akhe. uHana yena wamnikeza 3 times more than lokho akunikeze uPhenina, kodwa lithi iBhayibheli uHana
was not satisfied. Wayenelisekanga ngoba amehlo kaHana ayengekho ekutholeni umnikelo kaElkana, kodwa amehlo kaHana ayesekuthwaleni imbewu kaElkana. Khona bazalwane, no bazalwane, come on, wake up. Kusekuseni. Lithi iBhayibheli uHana amehlo akhe ayengekho ekutheni ngitholani, kodwa amehlo akhe ayesekutheni there's something that I need from God. Kunento engiyidingayo kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngamanye amazwi uthi noma Elkana enganginikeza i-double portion, noma Elkana enganginikeza i-triple portion, ngiyabonga lokho, kodwa kukhona into engingenayo eshodayo. Lento eshodayo akuyona into efana nakho konke engikutholayo, kodwa lento engiyifunayo yilento ezongenza phakathi kwabantu nami ngihlonipheke. Amen. Okay. I'm gonna try so hard to go as simple as I can. Uthi mina angidingi ukudla, kodwa mina ngidinga indodana. To Elkana ngihlukile, kanti mina angifane yini namadodana ayishumi kuwe. Uthi wana ngiyakuzwa lokho, kodwa I still need a son. Ngisayidinga indodana. Bakhuphuka eShilo, besuka eRama njengenjwayelo. Bathe uma befika eShilo bakuhlukanisa ukudla banikela. Now kunalamagama amathathu engifuna siwabambe ngikhulume kafishane sihlukane. Igama elithi Elkana, igama elithi Penina, negama elithi Hana. Now the name Elkana, igama elisho ukuthi the one who is possessed by God, lowo obanjiwe nguNkulunkulu. And then igama elithi Penina lisho the precious pen, itshe elihle kakhulu. Bese igama elithi Hana, it means the woman of favor or the woman of grace. Ngamanye amazwi sithola ifamily yendoda ebanjwe uNkulunkulu, eshade netshelenani, yaphinde yashada noMusa. Unfortunately uMusa awuzali, kodwa itshelenani linabo abantwana ngoba liyitshe lenani. Kanti uHana oweGrace akanaye umntwana, kodwa usenguye oweGrace. Amen. UHana engoweGrace, kodwa akayitholi into ayidingayo. Ngashumayela bazalwane ebusuku ngoba kwesinye isikhathi umfundisi umchunu, abantu abamukelayo akubona laba uNkulunkulu ababize ngamagama amnandi. Imvamisa kujwayele ukuthi uNkulunkulu mayiqala aqale ngokubusisa laba abangenazo isambulo. Kujwayelekile ukuthi uNkulunkulu mayezokwenza into aqale ngalaba abangekho kwi-part of the purpose noma abangayona ingxenye yenjongo yakhe. Sanibonani bazalwane. Kujwayelekile ukuthi uNkulunkulu uma ezoqala into enamandla afika aqale abusise labo abangezukuzala into enamandla.
Uma uNkulunkulu ezozala isizwe saka-Israyeli wababusisa abanye ngabantwana kwaze kwabusiseka ngisho isibelakazi kodwa uSara umntwana engenaye. Was a good. Wabusiseka kwaze kwabusiseka uHagari wathola umntwana kodwa uSara unkosikazi wesithembiso engenayo umntwana. Lithi iBhayibheli naso isibeletho sikaSara sasivaliwe nguye uNkulunkulu. Now naku-Elkhana uHana isibeletho sakhe asivalwanga uSathane futhi asivalwanga amadimoni futhi asivalwanga yisono kodwa sivalwe nguNkulunkulu. Hallelujah. Ngamanye amazwi yena lo Nkulunkulu ofike athi kuwe you will be a mother of nations is the same God ozofika kuwe avale isibeletho khona bazalwane. No, wake up. Vukani, tshela umakhelwane vuka, wake up. Mayilele umshaye ngempama nje umvuzo ukuvuka makhelwane. Because sekusekuseni we need to preach sihlukane ngiyasuka phambi kwakho just now. Uma uElkhana enonkosikazi uHana wayehlekwa njalo nguPenina. Now umehlekwa uPenina uHana but ama bad comments noma izinto ezimbi ezayishiwo uPenina kuHana azikaze zimenze washintsha imentality yokuthi uNkulunkulu ngifuna umntwana. Khona bazalwane ngaleso sizathu uma eya kuNkulunkulu ubeya eyefuna umntwana hayi ngenxa yokuthi udelelwa noma ugconwa uPenina kodwa ubefuna umntwana ngoba emdinga. Ngiyezwa bazalwane ubeya uNkulunkulu ethi give me a child because I need a child. Ungamnika umntwana ngoba uPenina uyamgcona. Number 1 imistake abazalwane abaningi abayenzayo uma beya kuNkulunkulu babumchunu baya kuNkulunkulu becabanga ukuthi uNkulunkulu uzobanika lento abayidingayo ngenxa yoPenina abakhuluma eceleni. Kanti uNkulunkulu akamuvwa by the voice of our adversaries but uNkulunkulu umuvwa by the voice ekhulunywa in faith and by the voice ekhulunywa for a purpose and by the voice ekhulunywa by understanding and by a revelation. Amen bazalwane. Uma eyohana kuNkulunkulu uthi Nkosi uma unganginikeza umntwana uma unganginika umntwana womfana if you give me a child ngiyazi isibeletho sami asidingi ukuphaswa asidingi deliverance kodwa isibeletho sami sivalwe nguwe. Kusho ukuthi ukuvaleka kwaso yingoba kunenjongo okumele ngi-understand before ngifika to a place la engizo-understanda khona ukuthi sivalweleni. Ngoba sinabantu abaningi abahlalela ukucomplain ukuthi my womb is closed kodwa abazi ukuthi sivalweleni. Hallelujah. Ngamanye amazwi amandla awekho ekutheni isibeletho sivaliwe kodwa amandla asekutheni isibeletho sivalweleni. I so wish I can preach lento niyizwe bazalwane. Ngithi mina uHana ingxaki yayingekho ekutheni isibeletho sivaliwe nokuthi uPenina unabantwana kodwa indaba yayisekutheni Jehova isibeletho sami sivalelwe. Umenyuka enyukele Shilo umafika ethempelini wezwa ukuthi le voice kaNkulunkulu nayo ivaliwe. No bazalwane ngashumayela lento uthi isibeletho sami yebo sivaliwe kodwa nasethempelini izwi likaJehova nalo livaliwe. Okusho ukuthi ukuvalwa kwesibeletho sami kuyahambisana nokuvaleka kwevoice kaJehova ethempelini. Ngakhuluma bazalwane uthi isibeletho sami sivaliwe
angazi ukuthi usivaleleni kodwa uma ngingena ethempelini kunento nakhona evaliwe njengesibeletho sami. Amanye amazwi phenina ngiyayibeka eceleni indaba yakho uyayigana ngiyayibeka eceleni indaba yakho nobunyumba bami ngiyabubeka eceleni sengiya-understanda ukuthi ubunyumba bami burepresenta ubunyumba bebhosi kaNkulunkulu ethempelini phezulu ushilo khona bazalwane. Ake ngikhulumele kuthiwana indaba yami ayikho noPhelile, indaba yami ayikho noElkhana, indaba yami isekutheni isibeletho sami sivaliwe. Kodwa nathi engiblowe ingqondo uma ngifika nasethempelini nevoice kaJehova nayo ivaliwe, okusho ukuthi kunento evalwe kimi nasezulwini, kunento evalekile ngokuvaleka kwesibeletho sami. Ngamanye amazwi uJehova isibeletho sami usivalile ngoba ezulwini kunento evalekileyo. Bazalwane, oneta you are going through something, ake uyeke ukuyothandaza kuqala uthi God give me peace, find the peace of God. Kuthiwana sengiya-understand ukuthi akumina onesidingo kodwa uwena onesidingo, ngenxa yokuthi ezweni lonke akekho ofumanekile efanele ukubeletha lento uNkulunkulu ofuna ukuyiletha emhlabeni. Uvale isibeletho sami ukuze uma nginga-understandi ukuthi kunento kumele ibe activated ngizomane ngihle ngingenamntwana, hhayi ukuthi kuvala kunayo inkinga. Kunesidingo okumele simithe isidingo sami. Bazalwane, ake ngikhulume kafishane ebusuku ngithi mina uHana wayecabanga ukuthi unesidingo kanti akazi ukuthi akuyeke unesidingo, kodwa uNkulunkulu onesidingo sesibeletho. Kodwa ngenxa yokuthi akekho etholakele efanelekile, uNkulunkulu wavala isibeletho sikaHana ukuze uHana athole isambulo bese yanyuka enyuke leshilo ayothi Nkosi, because of your need. Mayifika uthi Nkosi, I don't have a child, but guess what, you don't have a voice. Mina ngidinga umntwana, wena udinga izwi. Kuthiwana ngenxa yokuthi akekho ongakunikeza lento oyidingayo esizweni sonke saka-Israyeli, uthi mina ngiza nobunyumba bami, ngoba nawe kahle kahle iqiniso lithi uNkulunkulu wayeyinyumba kulezo nsuku. Asiyikhulumele uNkulunkulu wayeyinyumba kulezo nsuku, kanti noHana naye uyinyumba. Bese lithi iBhayibheli u-Elkhana uphoseswe nguNkulunkulu, okusho ukuthi kahle kahle ekuzalweni noma ebheweni ka-Elkhana kumele kuzalwe ivoice, but inkinga uPhenina ubhizi ngokuba yi-precious jewel, kanti uNkulunkulu udinga umuntu we-grace. No, bazalwane, yeza ngiyezwa lezi. uPhenina ulibele ukuthi mina ngimuhle, I am a precious stone, mina ngikhethiwe, mina ngikhethiwe, mina ngibiziwe, mina ngazinto ey'nkulu nezambulo, kanti uNkulunkulu udinga a simple person azothi angikudingi okuningi. I am a woman of grace. The only thing I want is for the seed of the possessed man to come into me and combine with the grace so that it's the voice of God that come to the temple. Uthi wena Nkulunkulu, ngiyazi
angiqualify. Inkinga enginayo ukuthi nawe nami nginyumba. Mina nawe siyafana, sixoxa language efanayo. Ngamanye amazwi ngiyazi ukuthi angiqualify ngoba angiqhamuke emzini othe. Kodwa ngikwazi ukuthi uyinyumba nawe. Nami nginyumba. Nginesidingo futhi mina sendodana, kanti nawe unesidingo somprofeti. Lalela-ke uNkulunkulu ake sihlale phansi sixoxe. Ngoba unesidingo that only I can meet. And I have a need only you can meet. Ngaleso sizathu ake sihlale phansi sithethe indaba. Uyabona uNkulunkulu uma unganginiki indodana, ngizoyithatha ngiyinyusele Shilo ukuba iyosala isefe ethempelini. If you give me a son, angeke ibe mikiraisa eyothenga ikhanda lakhe, which means uma unganginiki indodana ngizokunikeza umnaziri. Uthi uNkulunkulu hana ola lo mntu uthandaza umthandazo othi uphenina uyangihleka awuphenduli. Ake ngikhulume nabantu ekuseni uNkulunkulu akanaso isikhathi sokuphendula imithandazo ngoba kukhona ophenina. But uNkulunkulu uphendula umthandazo if only uzohlangana nesidingo sakhe. Just 10 more minutes ngizobe sengihleli phansi. 10 more minutes I'll be sitting down. Katela mfuzi. I just want to stay there. When you get together, one at this time with us, I will pray until you give me an answer. Uthi ngihlezi unyaka nonyaka ngithandaza but namhlanje sengithola isambulo sokuthi umnyumba bami akusikho ukuthi ngiqalekisiwe kodwa umnyumba bami ngoba kumele kube igate le prophet eswenza kaIsrael ngoba ijaji asisenalo. Sidinga ijaji lokugcina before si introduce i-era yama kings. Utwana, can I stand in the gap ngithole i-opportunity yokuba umame wokugcina wokuletha ijaji lokugcina? uNkulunkulu ngenxa yedilo ongilethela yona, I will give you a son. Let me teach you a secret. uNkulunkulu akaphenduli ngokwenyembezo ekhalayo, but uNkulunkulu uphendula ngokwe-business proposal omnikeza yona. Angithe futhi ngisho lento. uNkulunkulu akaphenduli ngokukhala kakhulu, but uNkulunkulu uphendula ngokuthi uma ekunika lento oyifunayo uzotholani yena. Umuthi Nkosi nginikeze indlu, Lord give me a car. Why? Lord give me a job. What for? I need a car. Why? Baningi bayathandaza but few are receiving. Inkinga abantu baza ngokuthi ingani umthunu nakho, so I need it. Ingani ubabani nakho, I need it. Omunye ezinkulunkulu ethi ingani uNkulunkulu ngiyakholwa abantu bazothini mangena uNkulunkulu akasebenzi ukuthi abantu bazothini if you don't have it. Usebenza ngokuthi give me a good deal and I will answer you. That's why Elisha Eliya mayifika kuwesifazane ufika uthi ngiyenzela ukudla, uthi lo mama anginakho ngiselela okunani ukuthi sidle nendodana yami maqede sidle, which means lento esinayo siyazi ukuthi ayizukusigcina sizoyidla maqedane sidle. Uthi yenzela mina kuqala. Why? Because I'm giving you a business proposal. Uma ungayisayina, then God will attend your case. Uthi ngiselene mpuphu namafushana amancane, hayi ukuthi sizodla siphinde sizodla
bese siyafa. Anizwa esibazalwane. Uthi Elisha ngiyazi ukuthi kulambile kodwa inkingi isekutheni nami ngilambethe ngawe. But if you can meet my need, my God will meet your need. Ngoba uNkulunkulu we-good business proposal. Ngizobe sengiyakunika nami sizohlala umanikanikana. Nginike nami ngizokunika. Because ngiyazi ukuthi yonke lento ebikade yenzeka all this sorrow bekungilida to this point of realize ukuthi kwa-Israeli voice ayikho. Ukunyukela eshila kusho ukuthi ivoice ikhona. uNkulunkulu wamnika uHana umntwana, wamthatha uHana wayombeka ethempelini. Maqeda isibeletho sakhe savuleka wathola abanye abantwana abawu-5. Uthi u-Elisha umshunimikazi uthi, you have been good to us. Yini lo mame angenzelwa yona? Because you have been good to us. Aningezwa yazi bazalwane. Uthi uNkulunkulu because uthi ku-Elisha, because this woman has been good to you. Find her need. Not because uthandaza kakhulu, because she has been good to you. Njalo mawudlula uyakungenisa kulalisa kunikeza ukudla. Useze wakwakhela ne-upper room. Ngenxa yaleso sizathu sokuthi ola lo umenza into enhle, uthi uNkulunkulu akeke ingene kwi-deal because engathenjwa lo mama. Yini angenzelwa yona? Kuthiwa kanangane bonke labo mama ingane zikho, futhi usemdala. U-Elisha ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo will be carrying a child. Le ngane akuyona eyokuthi uyayideserve, kodwa le ngane eyokuthi you made a good impression to God, and God was troubled to find your need. Sishoda ngabantu lezi nsuku abazothi uNkulunkulu, we will look for what you need. Once we find it, we will do it until you answer to our needs. This is a simple message. Yes. Isibeletho sana sivalekile. Ake ngikubuze wena ufundile uqedile ucabanga ukuthi umsebenzi kungani ungawutholi kuse manje abangafundanga bewuthola. Ingoba uNkulunkulu akathandi noma ingoba evala isibeletho ngoba efuna uthola isambulo salento ayidingayo. Kunabantu aba very available, but it seems as if God is not really looking at them. They fast, they do everything, but the more they fast, the more uNkulunkulu eqhela. Ithi mina uyakubuka umnyumba ake uqalaza ukuthi uNkulunkulu udingani. U-Elizabeth wayengamtholi umntwana waze wamdala, kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi ulinde isikhathi sokuthi uma uJesu esezozalwa kumele kube ne-voice ezomemeza in the wilderness. Uthi uNkulunkulu
emhleni angibheka ngayo wasusa ihlazo lami phakathi kwabantu. But indaba yayingekho ngo-Elizabeth. U-Elizabeth wayeyinyumba ukuze ikhazini yakhe izokwazi ukuthwala uJesu. Ubunyumba buka-Elizabeth was a gate for Mary to conceive Jesus. Your barrenness, it's because God needs something in His kingdom. Awuyona inyumba ngoba usathane engakuthandi vele akasakugcwale futhi akasoze wakugcwala. Ayikho ngosathane le ndaba ingoNkulunkulu nje yedwa. Uvalile isibeletho usivalile for the appointed time. Bamba lento sengivala. Ngoba ula ekuseni kungenzeka ukuthi uthe ake ngiyesontweni nalento yami ekade yaba khona for a very long time. uNkulunkulu ungayi-attend nginikela. I'm here to announce this. The God of Anna is here this morning. But God needs a good business proposal. Angifuni ukushumayela into ezongigxumisa namhlanje. Ngiyazi ngijwayele ngidiphi ngezambula, ngifuna ukuba nezambula namhlanje. Ngithi mina kuwe, God needs a good business proposal. And then when you give it to Him, He will give you what you need. God is a God of the covenant. Ngiyasuka njengamanje phambi kwakho. Ngifuna ngisho ukumthandazela namhlanje. Ngizosho lento. Uana wanyukele eShilo. Uthe mayefika lithi iBhayibheli wathandaza until the winds were no longer coming out. Wafika uEli ngenxa yokuthi amehla wasabona. Wafika uEli wathi udakweleni wayini. Uphuzeleni uphuzo lamantu wathi angidakile. Ngithulula umoya wami uNkulunkulu. Wathi uEli ufunani? Wathi ngingowesifazane odabukileyo. uEli akafunanga ukuthi ezezwe ukuthi kwenzakalani. He said uNkulunkulu akwenzele lokho okudingayo. That's the prophetic word I have for you this morning. May God do for you what you need and what you've been praying for. uNkulunkulu akwenzele lokho okudingayo. Angikwazi kuyini, angifisa ukwazi, but njengompriest ngizosho njalo ekuseni. May God do for you what you desire. May God do for you what you desire. Kodwa kungakenziwa lokho. Ake uthi lento eyifunayo utshela uNkulunkulu ukuthi uma engakunika yona uzomenzelani wena. And I promise you, if you can give that assurance to God, you will receive what you need. You will receive what you desire. Because the Bible says the voice of God is a door between the spiritual realm and the physical realm. When God speaks, the heavens and the earth, they align and they stand in the will of God. So when the voice of God is active, there is an open heaven. But for you this morning, I came to declare heaven is open for you. The God of Anna, who is able to work out a miracle out of nothing, is still the same God that is here this morning. I don't know what you need. I don't know what you want. Angazi ukuthi kahle kahle yini empilweni yakho ekwenza ube inyumba, ekwenza ube ihlazo phakathi kwabantu. But God remembered Elizabeth. God remembered Sarah. God remembered Hannah, and He can still remember you. Just a simple message I have.
He can remember you. Ukufika umlayezo ngelilanga Hezekiah uzofa. Lungisa indlu yakho because awuzukusinda kulokhu kugula. Lithi iBhayibheli waphenduka wathi Nkosi khumbula, which means ake uyokhumbula idile engayisayina nawe. Will you remember? And God said, awukwazi ukufa nedile sayisayina. I will give you another 15 years. Yebo isikhathi bese sifikile kodwa ngenxa yeproposal oyanginikeza yona. You will not die. Ngenxa yeproposal oyanginika yona. Ngiyayithanda imessage kaBaba. Baba ithi every person is given a chance. Every person is given an opportunity to be at the right place at the right time. Kunabantu Baba at the right place at the right time with the wrong mentality. Kunabantu ababa kwi-overflow bephethe umbrella. When the anointing flows, ayifinyeleli kubo. But for you, I'm here to announce that if you can make a deal this morning with God, your solution will come. There is an answer. I don't know what you need, but may the Lord do for you. Oh, David, thatha nakho ukudla uhambisela abafowenu empini. Kanti abazi ukuthi they are sending him to the right place at the right time to seize the opportunity. And when he got there, he said to them, God, there is an opportunity available to make a deal with God. Never ever miss an opportunity to change your life. Thina baba uthi raise ayiyi ngaba nejubane. Uma ngiyongena emkhunjini kaNowa, zonke iy'lwane zazidestined ukuthi zidingeka phakathi. Injangwa yangena ngesipidi, kodwa noNowa ulolithi noma ngaba kancane, kodwa inkuni ngeke uvalwe engakangeni. Awona banejubane. It's about seizing the right opportunity. uSamson uthi amandla awasekho. But he saw an opportunity to dance near the pillars. I saw isibazalwane ngabenengisi ngithi mina bishop khona abantu abadlulelwe yisizini yabo bakhishwa amehlo bazovalelwa labavalelwe khona. But there is still an opportunity. Uma bengeke ukuthi badinga entertainment, it is an opportunity for you to hold unto the pillars. One seized an opportunity. Ngelinye ilanga uNkulunkulu ufika kwisigebengu Jakobe. Uthi uzobambana naye nje. Wathi Jakobe, here is my opportunity to change my story. Uthi angeke ngizokudedela namhlanje kuseni. Ungakanishaya
ngishintshe igama lami ungakabususi ngiyazi ukuze uthi sizobambana nje but I see an opportunity. Uthi Jacob nanti ithuba ngabaleka nesibusiso somfowethu kuphuma. But here's an opportunity to receive my own blessing. Oh Lord, don't miss the opportunity to make a deal with God. Ngithi mina uNkulunkulu, he is not a respecter of men, but he is a respecter of his word. Whatever you need, hayi ukuthi uNkulunkulu akafuna ukunika iproblem uzabuye uzocela ngementality wrong. Mawuseza ngokuthi uNkulunkulu ukunikeze lento khona ngizokhoshela uphenini ukuthi wena uNkulunkulu okwazi ukunenzela nami, you will never receive it. Bamthola uSamuel ahambisa ethempelini. The moment ezalwa ekhula, lithi uNkulunkulu wafika kuye wamemeza kathathu. Waye kokuqala wathi uyangibiza Eli, wathi uEli angubizi. Wabuyela kwesibili wathi ngizwile ukubiza, wathi uEli no angaze ngubizi. Wabuyela kwesithathu wathi uEli no makubiza manje ungenzi kimi ubothi khuluma Nkosi ngilalele, because you are the voice of Israel. Mayiqeda ukusho njalo ekhuluma Nkosi ngilalele, uNkulunkulu uthi uEli namadodana akhe ngenxa yokuthi they are wicked I will remove them. uSamuel wabamba wathula. Uma evuka ekuseni uthi uEli utheni uNkulunkulu kuwe ngitshele iqiniso. Wamtshela wathi uEli kuhle uma kusho yena. Lithi ku Samuel chapter 4 kwenzekile ukuthi ke kwanempi kwaIsrayeli bahamba nomphongolo abafana ngokuqina njengenjwayelo. Bahamba nomphongolo baye empini, kanti uNkulunkulu usezoshintsha order. Bathi mabefika umphongolo wathathwa, bathi mabebuya kubuye umuntu ozomemezela uthi umphongolo kaJehova uthathiwe, amaFilisti awuthathile. Lithi unkosikazi kaFiniyasi wayekhulelwe, uEli wayesemdala. Wathi mayezwa ukuthi umphongolo uthathiwe nempi kaIsrayeli ihluliwe, lithi wathi uma yezwa ukuthi uthathiwe umphongolo wawa phansi waphuka intamo wafa. Wathi mayezwa unkosikazi ukuthi umphongolo uthathiwe namadodana afile, akumnyakazisanga ukufa komyeni wakhe, but kwathi makuthiwa umphongolo uthathiwe wahelelwa ngaso leso sikhathi, wathola umntwana maqede washona yena. Wamshiya emqamba igama ukuthi igama lakho ngi-Ikhabhodi, ngoba inkazimulo kaNkulunkulu isusiwe kwaIsrayeli. Kunalento ebuhlungu yabantu abagcine behamba nomphongolo kanti awusekho. Ngithi mina seize an opportunity yokuncika in the ark, because inkazimulo kaNkulunkulu namhlanje kusuka ikhona to work out your case. Angikwazi ukugula uphethwe yini, angikwazi uhlukunyezwa yini emoyeni wakho, angazi uboshwe yini, angikwazi amaketanga bopha impilo yakho. One thing engiyaziyo njengompriest, angidingi ukwazi ukuthi inkinga yakhe kuphi, yodwa into engiyaziyo, uma ungathelula umoya wakho uNkulunkulu, I've got the right to say phezu kwale agreement oyisayinayo, I say may God do unto you as you desire.
Songasondela babondebele. You can come up and be ready to pray. Ngithi mina to you, give God a good business deal and God will give you what you need. Nika uNkulunkulu something you can work with and God will grant you your heart desires. Yebo kungomusa kodwa noma kunjalo uNkulunkulu uma engakunika lento oyifunayo yini azoyithola yena. Ngoba uma engakunika lo msebenzi kwazi ubani mhlawumbe siyobe sigcina ngaleyo Sunday esontweni uzohamba ungaphindi ubuye. Maybe ku right ukuthi ungawutholi until you are matured. Can we stand on our feet? Sizothandaza. Sime ngeenyawo sizothandaza. Benginibingelela nje kahle kahle bekungashumayeli. uHana wayithola into ayidinga ngenxa yokuthi double portion yokudla babemnika yona was not enough. Lokho okumukelayo okutholayo akungakwenza ukhohlwe ilento oyidingayo. Lento naye double portion oyitholayo njenge blessing ayingakwenza ukhohlwe ngepromise uNkulunkulu akuthembise yona. Search for a need in the kingdom. Find the need of God. Zifake esikhaleni and you will receive your miracle. Sikathela abantu abathi shout 3 times you will receive your miracle. Ayisebenzi kanjalo. Isebenza about positioning yourself at the right place at the right time. Ngenzeka ukuthi uNkulunkulu ikhohliwe indaba yakho namhlanje nomizolo. Njengoba nekaDavide wayeyikhohliwe lusehlane. Kanti uSaul uzothi mayebheda athi uNkulunkulu iposition ivulekile who is available. Bese kuthiwa kunomfana ole ehlane who is after my own heart. Uyaba after God's own heart kodwa still ubesehlane. Angiphinde lento ukuba senhlizweni kaNkulunkulu akusho ukuthi uzoba sepalace but ukuba senhlizweni kaNkulunkulu kuyasho ukuthi uyaba senhlizweni usehlane ukuthi akakunaka kusho ukuthi akakwazi. He has not forgotten. As a prophet of God, angifuni ukulokhu ngimprofetha kade ngiqala ngimbiza ngamagama ibongo zenu inkinga zenu ngikhathele lokho. I want to give you this something solid. Ngithi mina kuwena ukuba sehlane akusho ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe ngawe. uIsrayeli waba sehlane for 40 years. Kwakungathi uNkulunkulu akabanakile kodwa into ayeyenza kokuthi impahla abayigqokile zikhula nabo nenkathulo zikhula nabo. So the fact that you have not died until now is because God is still opening a space for you. Come and pray, Baba. God bless you. Kunalento yokuthi ngisho la ukhona useyinyeza engathi uNkulunkulu kasekho kuwe. Engathi usekhohliwe wena usehlane. Uthi umprofeti ebusuku noma ekuseni. Noma usehlane kodwa ungakhohliwe. Okwakho uziposition. Hallelujah. The problem is senze ukuthi wena ususe position. Ubone abanye bengcono. Khona abelethiwe ukuthi abazogcotshwa. Kodwa bagcotshwana. Ngoba kwakulidela usehlane. But ukuthi waphi position la ukhona. Sizokhuleka. Namhlanje ngizokubuyisela ithemba lakho. Ngizokubuyisela ukukholwa kwakho. Sizokhuluma amagama amabi. Sizofisa sengabe ngawuphila emhlabeni. Usufisa ngabe awuzalwanga. Lalela namhlanje akuyiposition.
ukugula kakhohliwe. Ayikho zethu. Izwi lakho leli Nkosi liguqobo lwakho Baba wethu enjolo. Yathandaza ke Baba wethu banamandla wonke egameni likaJesu. Kulekela Baba umusa wethu ophilayo ukuthi ekuphileni kwethu idalo lokhoyo. Uyowakhuluma Nkosi noJeremiya ebonekata lomalibona. Wathi Nkosi ubonekate ngoba lokusho ukuthi nakulinda izwi lakho uNkulunkulu namandla ukuze ulibone lifezeka Baba wethu olungileyo esimeni siyathanda Baba ukubala impilo yethu kuwo uNkulunkulu namandla ngokusazi kangcono imvelaphi yethu ikuwe uNkulunkulu namandla. We pray for the grace uNkulunkulu namandla yokuconnecta nedestiny yethu Baba wethu egameni likaJesu sidinga esinaso onaso wena uNkulunkulu namandla sisihlangabeze bese kuthi uNkulunkulu namandla nawe uhlangabezana bese isidingo uNkulunkulu namandla Baba wethu ekuseni ngiyathanda ukukubuza uNkulunkulu namandla sikhona kulendlu asile ngabe ndodeni bephasise kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lungisa ke Baba ukuphila kwethu ekuseni uNkulunkulu namandla uqondise Baba imikhondo yethu uNkulunkulu onamandla wonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu khapha thina silana uNkulunkulu namandla wonke akekho omunye uNkulunkulu namandla esingamethemba ngaphandle kwakho. Sisho njengoPetro ukuthi singayaphi masisuka kuwe uNkulunkulu namandla ngoba amazwi okuphila wonke amuwe Baba wethu ukhulumile njengobaba kumadodana akhe senzele Baba umusa uNkulunkulu namandla wonke ngokuthi uyakulinda izwi lakho lingabuyeli emuva Baba wethu lingawenza umsebenzi senzele Baba umusa ekuseni uNkulunkulu namandla eyiweni uNkulunkulu namandla ebese singasazi sophuma kanjani kodwa ngoba ususikhanyisele Baba lezwi lakho. Siyathandaza ke Baba wethu olungileyo ekuseni ukuthi our hearing may be mixed with faith uNkulunkulu namandla so that whatever Baba wethu ekushile phakathi kwethu it may come to pass. Uze wazeke ukuthi you are not a son of man to lie, a son of man to change your mind, no a son of man to forget your covenant. Siyamkela uNkulunkulu namandla njengokukhuluma kwakho phakathi kwethu egameni lenkosi yethu Jesu. Siyethanda ukubonga ekuseni